Mumhlengi, Yebo njani ma? siyaphila kunjani kuwe? Impilo isidanana sikhona ma. Awuzwe umlaleli nje masikhuluma ngomhlengi sikhuluma ngobani? Yebo singaqala nje sisho kanje nama uma ngakangalana inkanyethe yelo uma ngakangalana inkanyethe yelo mama nikhuluma ngoDidon Mashoba nikhuluma ngoDidon Mashoba ibutho langakithi kaMaphumulo lo khuluma nje manje umhlengi wakadlahla kwamaphumulo nombojwana esigodini kaWoza kusenkosi uNtuli ma Wena ohola insizwa zoDidon Mashoba. Yebo impela mayo lengane. Okay, so mawuthi uDidon Mashoba igama leqembu nithi nilisusele ebuthweni lenkosi awusichazele kahle le ndaba. Yebo uDidon Mashoba ma ibutho langakithi kwamaphumulo lapho kuthena umfokabhengu lo esebenza naMfwanzolosi esevumelane nobaba uNgemba lo kuyena osiphethe ngokuthi bakhe into ezomphatha nakuzo kuzodula uMaskandi ezomphatha wasebesecela nomfokabhengu ukuthi njengoba ubesebenze nensizwe bezivele sikhona ebejima nazo wacela kudlovu ukuthi nganjani mase zongena nazo la endimeni eqhubeka esiphathe sonke sibe sesiplana ke kwathiwa ngoba uDidon Mashoba akuseyena umuntu omningi umuntu oyedwa sekwabantu abaningi kwabe sekuthiwa ake kuthathe lo akufuna igama elizotholakala elizokwazi ukuthi likhanda igroup lingabizi umuntu oyedwa libize umuntu oyedwa liveza abantu esibaningi kwabe sekucelwa ke einkosini zangakithi induna ezisiphethe ngoba siyiphethe singumaphumulo ukuthi sisebenzise lona leli gama elithi uDidon Mashoba ngoba uDidon Mashoba kwakuyibutho la khona la kaMaphumulo elangahlulwa ilutho sasimple ubone nje noma singena estage nje ukubona nje singena impela ngishathiwa sibaningi mhlawumbe sibahlanu singena impela sizenzela umathanda sidlale impela kube nesisindo sisuke sihamba nawo lamakhehla lawakithi asiphethe lamakhehla sesemahlombe amadala angasekho esesihamba nawo sogqilaza nje ngawo sobulala nje stage Ngiyakuzwa usitshele ngomhlengi ke dladla ngezwe kuthiwa ke uyafunda lapha eLethuxolo secondary school. Umhlengi wakwadladla umfana ozalo Mangcobo intombi yakwaNgcobo khona engizalayo la owalana kaMaphumulo ufunde ePrimary aseMphumulo esafunda emabangeni aphansi wasuka wafunda eMaphuphetizwe High School njengoba manje sefunda eLethuxolo ugrade 11 umhlengi umfana osemncane nje osayifundela esikoleni kusewumfanyana wesikole nje mawukubona khona kuncanyana abanye abantu baze bedideke mabe ngibona belindele ukuthi kuzoqhamuka umuntu osekhulile bevele bethuke ngesekuyivelela lento yimina. Okay, into sifuna usichazele ngesikubizela yona njengoba kuyinyanga yabantu abasha ukuthi sifuna ukuza ukuthi umculo nesikole kuhlangana kanjani kukusiza ngani wena ukuthi uthi ufunda isikole ubucula nokuthi ke wakhetha kanjani ukuthi uthi uhola iqembu lamabutho elikhulu kangaka kodwa wathi hayi angisiyeki isikole ngizoqhubeka ngibe ngilihola ibutho ngibe ngiqhubeka futhi ngibe ngifunda isikole. Yebo wayithinta indaba enkulu lapho Mabiyela. Isikole sibaleke kakhulu Mabiyela sibalekile isikole singakhohlisa nje. Sibaleke ngendlela eyisimanga isikole. Udumo luyifu elifike lihambe libuye liphele. Kuyenzeka futhi udumo kuba udumo kodwa lingabi namali. Yebo. Lapho kuzothi seliphelile udumo awusazi uzokwenzani. Kanti njengamanje kubalekile ukuthi sifunde noma ngathiwa lokho esinakho kuncane kuyaphela kube khona into ozokwazi ukuthi uphile ngayo esikhathini esizayo ngoba uduma into engaphela nomningi uyaduma namuhla kusekusasa ungasadumile yabo iphupho nje lihamba libuye lidlule kubalekile ukuthi sifunde kakhulu kuye kwenzeke zimdora nihambe niyenhlelweni kudingeka mhlawumbe nikhuluma ulimi lwesilungu lolimi labamhlophe mangafundile ngeke uzokwazi ukuyikhuluma lonto kanti kubalekile ukuthi sifunde nje manje ingoma siyithumela ngama-email mayizodlala emsakazweni zitshela ngama-email ngenxa yokuthi ngifundile umuntu ongafundile ongazile lutho ngeke azayazi lonto kubaleka kakhulu ukufunda njengasibhezelela kuza kwethu ukuthi befunde noma ngathi umuntu unekhono unethalente zimdora unethalente lokuthi noma unesifiso sokuthi acule umaskandi engagcizelela kakhulu ukuthi eqale esikoleni efunde
efunde nje enaka kakhulu izinto zemfundo umculo uzobona umculo ngoba into yakhe ayiphiwe ngeke azayiphuca imfundo kanti udumo into engaphuca nomnini into engaphela nje mase kuthiwa abadala bayithatha lona kanti isikole ngoba into esisiphila kuwena ngaphakathi ungakwazi ukuthi uphile ngemfundo siyasho nesilungu sithi education is the key to success. Hey wayishaya wemhlengi bajabulele uxolo awusho ke mhlengi akhona amanye amaphupho ke onawo wena njengomhlengi beside la umculo singambona umhlengi eseyinto ethile kusasa mhlawumbe uphuma esikoleni phuma grade 12 uyaphi umhlengi umhlengi mephuma esikoleni njengamanje ngoba ngisafunda ngiyalungisa izinto ezithize ukuthi ngithi mangiphuma ngihambe ngiyozamela impilo ngaphandle ize ngeze ngidalule ukuthi impilo ngizoyizama kuphi kodwa nje ngoba ngifunda impilo yami ngifuna iqhubeke naso isikole esifundi engagcizelela nokuza kwethu ukuthi noma kuthiwa nama talent bebheke izinto zakusasa ikusasa labo bazoma ngayo ayikho into ebale njengokuzonda mabiyela uhlala esho uthisha wami lapha letoxoxa uthisha usibiye ethi kubalekile ukuthi ukwazi ukuzonda njengoba sifunda nje manje sifundela ukuthi sikwazi ukuzondla ikusasa hlelela ikusasa lethu umhlengi mhlambe ingacula kodwa ebe nenye into ayenzayo eceleni ngenxa yokuthi uyalithanda ikusasa lakho libona liqhakazile. Okay uDido Mashoba aluselusha